Kayishane kamenzi yaphuza umlaza ngameva siyakhuleka. Ake sithi pheqe ngomlando wakwaButhelezi. Isizwe sakwaButhelezi singesinye sezizwe ezindala lapha kwaZulu. Imvelaphi yabo iyefana neyomalandela. AbakwaButhelezi bangamantungwa nguni aqhamuka enhlanezwe yikho lokho abanye bethi bangabeSuthu. Uma kukhulunywa ngendawo yasemcakweni kanye yasemampembeni, emaqungebeni kanye nasebabanako, kukhulunywa lapho ngemingcele yesizwe sakwaButhelezi. Ngenkathi uZulu ebuswa nguSenza ngakhona kaJama, elakwaMthethwa libuswa nguDingiswayo kaJobe, kwaButhelezi kwakubusa uPhungashe, okwakuyindodana kaQwangibana. Kufika esikhathini nje sikaPhungashe kade sabakhona isizwe sakwaButhelezi. Umlando wabo usukela kuShenge, idlozi labelikhulu, nakuba ngesikhathi sikaPhungashe uButhelezi wayezimele, kodwa ekugcineni ngezinye zezinsika zombuso wobukhosi bakwaZulu. Okunye-ke okugqamisa isizwe sakwaButhelezi ukuthi isona uShaka asihlasela kuqala. Isicwacwa sikaPhungashe kuShaka kwaba ukuthi uShaka athole esakwaMthetho ukuthi ufukamele izinyane likaSenza ngakhona eliyomlandela ebukhosini bakwaZulu uma esekhotheme yena uSenza ngakhona. Ayithola kumaButhelezi. Kwathi-ke ngempi yakwaMthetho neyakaButhelezi uShaka wayeqishe noma evive kuyakwaMthetho. Inhloso kaShaka kulempi kwakuyoziveza ukuthi uliqhawe kangakanani nokuthi ayobulala uBhakuza owayesendleleni yakhe ebheke ebukhosini bakwaZulu. Ngempela wafa uBhakuza ebulawa nguShaka. uPhungashe akumhlalanga kahle ukufa kwengane kadadewabo. Waqala lapho ukumbuka uShaka ngeso lenzondo, yingakho ayezambiza ngomfokazana kaDingiswayo emiyisa. Engakuthanda uShaka lokho, yingakho-ke ephinda ebonakala eyohlasela abakwaButhelezi isibili. Wabanqoba, uthe esuka wabafaka ngaphansi kombuso wakwaZulu. Hayi, indaba kayilali zesaba amazolo. Bathi kuma sibheka ekuzalaneni koButhelezi kunendida ngoba indle engaqhamile kangako iyona eyagcina ithatha ubukhosi bakaButhelezi. Ziyonqunya amankandashiya izazi kuphela ezogeqa amagula le eyase